ukubuza kukaShembe wathi mayesefikile eMaritzburg ngoba kwakuyisikhathi sobandlululo wafike waboshwa wafaka ejele eboshwelwa ukumemezela into eyayiphambene nombuso wangaleso sikhathi ethi uyeza ukukhanya uyeza umkhululi bathi abamhlophe usho ukuthini mawuthi kuyeza ukukhanya angani nakho ukukhanya sifikile thina nakho nazi izikolwe kodwa ke ngiyathanda ke ukuthi ngigcizelele ukuthi lenkolo engithe mangikhuluma ngayo ngithe inkolo lena indlela yokuphila ngokwezimemezelo zikaNkulunkulu ubuNazaretha buyindlela yokuphila ngokulunga nangokwenza konke okuhle emthethweni kaNkulunkulu isingeniso sami ke besinjalo inkolo endala le kunazo zonke izinkolo noma ke omunye umuntu uzothi hawu phoma indala yini ibingaziwa emhlabeni iqedwa ke ucolonizwa kwezwe lapha inkosi uJesu yayifike khona ngoba wathi mayesehambile uJesu wasekusala ke izwe lakubo la colonizwa ngamaGreek la colonizwa nangamaRoma base beyishintsha ke inkolo endala kaNkulunkulu yokuphila ngokwezimfuno zikaNkulunkulu noma ngendlela ithandwa uNkulunkulu base beyishintsha ke because of political reasons base bayona inkolo enhle yayikhona emhleni yenkosi uJesu basebenza ke inkolo sebeyisusa manje lapho inkosi uJesu nabaprofeti ababeyibeke khona kwase kuba khona ke iChristianity kodwa iyayingahlanganisela lutho nenkosi uJesu kodwa okuyinkolo eyakhiwa ngamaRoma because of political reasons kanjalo ke mhlambe nezinye izinkolo zakhiwa kodwa kwakungama isystem yama eyakhiwe because of ama political reasons ngingakubeka ngaphandle kwesaba without any fear of contradiction ukuthi ayikho inkolo eyakhiwa emveni kwenkolo yobuNazaretha eyayizosiza izwekazi lase-Afrika zonke inkolo ezakhiwa zazakhela ukuthi izizwe esithize imbuso yazo ebese ifike idominator noma ifike ibusa kwamanye amazwe njengenkolo nje eyakhiwa ngamaRoma babefisa ukuthi amaRoma ebe ne-universal empire umbuso wabo ube umhlaba wonke ngiyakuthanda ukubalula ukuthi ngesikhathi sekusukwa enkolweni yobuNazaretha sekwakhiwa ke manje inkolo yabantu ababesuka enkolweni yezithixo amaRoma athi mayiseqala ebona eyona inkolo eyifike nenkosi uJesu base bethatha zonke izithixo ababeyidumisa base beyifaka enkolweni yobuKristu base ke besuka lapho bakha isonto lokuqala igama lalo libizwa ngokuthi i-Roman Catholic Church igama elithi Catholic lisho umhlaba wonke ngoba babefisa ukuthi benqobe umhlaba wonke ngenkolo ingakho igama elithi Catholic Roman Catholic Church lisho umhlaba the world bayakha ke lenkonzo futhi bakwazi ukuthi bekhonkarishe umcishe umhlaba wonke ngoba zonke izinto esizisebenzisayo kuyiqiniso eliphelele ukuthi zasuka khona emaRomeni ngisho isystem ikhalenda esisebenzisayo njengamanje emhlabeni ebizwa ngokuthi iGregorian calendar isuka kuyona inkolo leyo yamaRoma kuningi ke namaholiday mhlamba acelebratewayo emhlabeni kungaba amaholiday afana noKhisimusi kube ngama-Easter kube oValentine namanye ke amaholiday kube yiSunday worshiping onke lawo ma-Christian rituals asuka enkolweni yezithixo zaseRoma awahlanganise lutho ke nenkosi uJesu awahlanganise lutho ke futhi noJehova ilokho mhlamba okungenza ukuthi kuhluke kakhulu ubuNazaretha ke nobuKristu bese kuba ngathi amaNazaretha alwa nenkolo yobuKristu noma alwa nenkosi uJesu kanti cha akukaze kube kanjalo amaNazaretha ayayamkela inkosi uJesu
njengenkosi nomsindisi njengoba kwakunjalo kwasemandulo. Kodwa ke amaNazaretha mhlambe angakwamukeli imfundiso yethixo eyafika namaRoma, noJesu abasebemakha engasekho uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyakholwa ukuthi abantu abaningi bazi ukuthi uJesu wayemhlophe ngokwebala, into leyo eyatshalwa ngamabomu ukuze uma umuntu ezibuka omnyama bese eba nenkolelo yokuthi uNkulunkulu umhlophe ngoba nendodana yakhe enguJesu imhlophe njengoba bayenza yabamhlophe. Kwakuyi-imperial system abayakha ukuthi thina njengabantu abamnyama sizibukele phansi ngokuthi uma indodana kaNkulunkulu imhlophe kusho ukuthi-ke kungenzeka ukuthi thina singama-step sons kaNkulunkulu, asisizo kahle izingane zikaNkulunkulu. Kodwa uma ubheka isithombe esimhlophe sasidala ukuthi uhlale engqondweni ukuthi umuntu omnyama ungaphansi kwabamhlophe. Kwaze-ke mase kwakhiwa iBhayibheli kwase kwenziwa lento ekuthiwa i-interpolation, kwandiswa emazwini kwase kuthiwa Jesus Christ is the only begotten son of God, ukuthi uJesu Kristu uyena oyindodana ngokwenyama kaNkulunkulu. Begotten igama lele elisetshenziswa kuma-lower animals nasebantwini nje ukuthi bazalene ngokwenyama, kanti uJesu esifunda ngaye sithola ukuthi wazalwa ngokamoya. Kodwa-ke lafakwa leli vesi ukuze wonke umuntu omnyama ezizwe engaphansi kwabantu abamhlophe. Edwa namavesi amabi ayikhuluma-ke ngey'gqila nokugqilazwa kwabantu. Kuningi kakhulu okwenziwa-ke ngesikhathi-ke kufonywa le nkolo ifonywa, kodwa manje isibizwa ngoJesu, kodwa yena engasekho, sekwakhiwa ukuze kuzogqilazwa ezinye-ke izizwe, ngoba iChristianity iyaba ithuluzi elikhulu ekucolonizwa amazwe noma kwenziwa lento ebizwa ngokuthi i-slavery ne-slave trade ne-slave trade yasetshenziswa kakhulu ngalezo yikhathi. Kodwa-ke angizukuhlala kakhulu lapho ngoba isihloko sami asikho lapho namhlanje. Mhlampe-ke ngizalithola ithuba lokuthi ngiyenze isummary ngalama-holiday engikhulume ngawo ukuthi yini ngithi aphambene nemfundiso yenkosi uJesu, yini ngithi aphambene nentando kaJehova. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi ngiphuthume ngeqe ngiye lapha endabeni kamprofethi Isaiah Shembe ukuthi yini amaNazaretha athi umprofethi Isaiah Shembe ungumprofethi owavela ezulwini kaNkulunkulu. Kunezinto-ke ezibalulekile ngathi ezine okuyizona ezisisekelo eyifakazela indaba kamprofethi uIsaiah Shembe. Ngiyacela-ke ukuthi ngizibalule. Okokuqala okubalulekile izwi likaJehova. Izwi likaJehova yilona elavela kuqala lakhuluma nomzazela umkhulu wakhe, lase limbikela ukuthi thuthe lapho wakhe khona, lapha babakhe khona kaceza, lase lithi khuphuka uyizwe lasenhla ngoba ukhalo lakho uyovela umprofethi, isikhonzi sikaNkulunkulu esiyosindisa abantu bami. Ngempela-ke base bethutha lapha kaceza base bayokwakha endaweni yase-Escott. Kanti uNkulunkulu ngapha futhi uyakhuluma nentombi yakwaHadebe, nayo uthi ziphathe kahle ngoba ukhalo lakho kuyakuhlala umprofethi kaNkulunkulu, kuyokuhlala isikhonzi sikaNkulunkulu ogama laso nguShembe. Ngakho-ke ziphathe kahle ebuntombini bakho. Yizwi lelo elavela izulwini likaNkulunkulu elalikhuluma nabazali noma nendlu lapho kuyovela khona umprofethi uIsaiah Shembe. Ngempela-ke lelizwi layilondoloza lenkosazane, yakhula iphathe kahle emntombini bayo, la okwazeke kwafika khona isikhathi la yayitheza khona ihlathini, yayisibona imbali enhle ihamba namanye amantombazane, yayisiyithatha ikha lembali yayidla la amanye amakhosana eseyibangisa
kodwa yathi mayisefikile ekhaya lase liphinde lifika futhi izwi lathi lalela lapha ntombi yakaHadebe, lento oyidlile awudlanga yona imbali kepha udle umoya oyingcwele kaNkulunkulu, wena uyakukhulelwa uzale umprofethi oyingcwele kaNkulunkulu oyobebizwa ngokuthi uShembe. Into yokuqala le ibalekile ngendaba kaShembe. Okwesibili okubalekile ukuthi kwavela inkanyezi eyayibikezela ukufika kukaShembe lapha on the southern tip of Africa. Lenkanyezi yabonwa izazi ezazingama tourists zise-Potchefstroom zomndeni wakaCohen ezathi maziyibona lenkanyezi kwakuyinkanyezi enkulu eyinomsila, zase ziyilandela lenkanyezi ngoba kwakungabantu ababefundile bengama astronomers. Bayilandela ke lenkanyezi ngoba yayilokhu inyakaza ihamba kancane, bayilandela besuka ePotchefstroom baze ke bayofika la emagqumeni asohlange la khona esizindeni sikaMafukuzela uJohn Langalibalele Dube. Abathi ke mase befika khona lenkanyezi yayisiyehla ihambela phansi, yayisifika ishiya ikheli lapha endaweni namhlanje okuthiwa khona kusekuphakameni. Inkanyezi ke leyo yayibikezela ukuzalwa kukamprofethi uIsaiah Shembe, ukuzalwa komsindisi ezwenikazi lase-Afrika. Kukhona okunye engingakubalula, ukuvela kwabaprofethi ababebikezela ukufika kukaShembe lapha ezwenikazi lase-Afrika. Kwavela umprofethi wayebizwa ngokuthi umprofethi uNkabinde, wabizwa izwi likaNkulunkulu lambizela phezu kwentaba. Wathi mayesefikile lasefika izwi likaJehova lashilana lapha Nkabinde, kusukela namhlanje wena ungumprofethi obikezela ukuza kumuntu omkhulu emhlabeni. Wena uzofana noJohane wayibikezela ukuza kweNkosi uJesu emhlabeni. Wena uzomemezela ukuza kumuntu omkhulu obebizwa ngokuthi uShembe. Hamba ke umemezele eThekwini, umemezele naseMaritzburg, ufike usho ukuthi kuyeza ukukhanya okuzofika kukhanyise ezulwini, kukhanyise emhlabeni, kukhanyise ngaphansi komhlaba, kuze kukhanyise ngisho enhlizweni yomuntu. Ngempela ke wasuka ubaba uNkabinde wamemezela uza kukaShembe. Wathi mayesefikile eMaritzburg ngoba kwakuyisikhathi sobandlululo, wafike waboshwa wafaka ejele, eboshwelwa ukumemezela into eyayiphambene nombuso wangaleso sikhathi, ethi kuyeza ukukhanya, kuyeza umkhululi. Bathi abamhlophe usho ukuthini mawuthi kuyeza ukukhanya? Angani nakho ukukhanya sifikile thina nakho, nazi izikolwe, nazi izibhedlela, bakhomba konke abakwenzile. Wathi uNkabinde cha, uthe uJehova konke lokho okubalayo kubumnyama. Uthe ukuthi uJehova ngisho ukuthi kuyeza ukukhanya okuzokhanyisa yonke indawo, okuzokhanyisa ezulwini, ukukhanyisa emhlabeni, ukukhanyisa ngaphansi komhlaba, kuze kukhanyise ngisho enhlizweni zabantu. Base bembopha wahlala ejele umprofethi uNkabinde ehlalela ukumemezela indaba kaShembe. Kwahamba isikhathi kwase kuvela umprofethi wayebizwa ngokuthi uMfazwe, naye uNkulunkulu wamnika isibandla ayilihola. Wafika khona esefike esekhuluma ulimi olungaziwa umuntu, wathi namhlanje ngizovalelisa, ngiyahamba, uJehova ungithumile ukuthi ngihambe ngimemezela wonke umhlaba, ngithi kuyeza ukukhanya. Wathi njengoba nani ningibona ngifana noJohane wayememezela ukuza kweNkosi, nami uJehova sengithumile ukuthi ngimemezele ukuthi uyeza uShembe emhlabeni.